Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Njengamanje sesingena ke ehoreni lethu lekugcina. Yey, lwaze lwamnandi uhlelo webakithi. Hawu, hawu, hawu. Ngiyanibona makholi lapha senishuthe iy'thombe nobaba uBabsi. Umazelaphi ke wena wabona uzalwa izolo? No, senditsho kaloku, yazi le nto indenze ndanelunda ngale nkqubo ye-Ekhaya Jikelele. Ndithi ingxatsho kumqulunqi wethu uJanet Mnisi, because bendingamazi utata enyanisweni, kodwa ngenxa ye-Ekhaya Jikelele ndiyazi into yokubana tyhini sineqala, futhi ke ndingatsho into yokubana unesiphene sokuba engaboni ngeso lenyama, kodwa into engaphakathi Phakathi kuye. iyavutha nelizwi lakhe mani, yazi. Lalela, uyabona njengama-Sundays abazali abazowa-ankele omalume laba abahlala nemihlana la kwi-leather jacket, mase beshaya lezi iy'ngoma zakhe ezama-Soul Brothers ngalezo y'khathi, wawubona kahle ukuthi hhayi, kuyahanjwa-ke manje. Futhi ndiyasola. So nje ukuhlala naye phansi ngixoxisane naye, ayi, umzila mase eshaya umncwa. Ngiyasola ukuthi yazi masecula, sendiyasola ukuthi yazi iifemeli ezininzi wenza, because umculo unefuthe. Xa umamele laa mculo ukuthi mncwa, kuba ingcambi yenhliziyo yakho iyachukumeka, usuqonda uba jonga khothi ndifowunele uzibani, niqale ke ngoku nenze ifemeli. Mhlawumbe nawe uphume phantsi kwesandla sikatata, mhlawumbe abazali Enye bathi into mabethi engijabulisayo engiyizwile-ke eyokuthi u-Emma lo wacula ngayiculeni. Angithi phela uyacula ngoba uyamkhumbula i-Emma, isithanda sakhe asishiyile. Mase ngimbuza manje, uyasho ukuthi hayi bo, u-Emma kwagcina ngithe siney'ngane kumanje sakhumuza. Hayi, Emma ngu-forever. Hayi, i-happy Yena. ending sana. Hawu, forever Emma. Ingaske mani singabona izinto ezifana nezi in the music industry, because umculo funeke nyhani abanempembelelo entle. So nam ke ndiye ndavuya kakhulu ukubona igqala lomculo elifana notata uBabsi, ndivuseleleke kakhulu. Njengamanje-ke mbukele, ke sithi nje-ke qu ngasey'tolo, sizobuya. Masibuya sobe sesikuphathele ihamba phambili-ke, sesingena ehoreni lethu lokugcina. Mbukeli, uyabona nawe silishaya siyaliphephetha uhlelo lwakho oluyingqayizivele Ekhaya Jikelele. Uma bekuyikhani ufika-ke, hawu, uphuthelwe, njengoba phela lapho ohlelweni besinengqalabutho yomculi ubaba uBabsi Mlangeni. Uke nje wasiculela kancane ingoma esinqanda mathe sakhe u-Emma. Wembukeli, abafana bayangiphathisa-ke, bathi nisuke seyinidlelani imali yokuza, bayayifuna ngoba yini enisho kuqala ukuthi fakani yokuza bese ningezi, anizingani ngempela. Litshilo igwijo livakalisa ukufika kwethu siyinkqubo yendaba i-Ekhaya Jikelele. Nakubeni ke singena kwinkqubo ndaba kaloku sizayiqwela siyiqongqothe, kodwa ayithethi loo nto into yokubana asizukuphakela zitshisa apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Njengoko kaloku etshilo ugxa wam into yokubana ngaphambili besinemvume eliqala esithe yasinikeza ucwambu lomculo oluchukumise iingcambu zeentliziyo zabanintsi. Nam ndime apha nje ndisachukumisekile kunene. Mbukeli, qiniseka into yokubana awugqusha lazi kuninzi esikuphathele kona. Awufuni kaloku into yokubana ubaliselwe kuthiwa yeyi, bekukho uzibanibani wacula wathini, funeka utsho into yokubana ndizibonele ngosi. Ndim lo ke uNonkanyezi Rhabulani, nifince uvimba walamhlanje. Mbukeli-ke, njengamanje njengoba sesingena-ke ehoreni lethu lokugcina, ake sibheke ihamba phambili. Inkundla ephakamileyo yaseKapa inike isithintelo esingxamisekileyo kwisixeko ngokuchasene noqhankqalazo lweeteksi zeSantaco. Olahlwe yicala lokudlwengula uThabo Bester nesinqandamathe sakhe uNandipha Magudumana bazovela enkantolo lingakashoni ilanga namuhla. Lokhu ngemva kokuboshwa kwalaba babili eTanzania. Balani mavoko mphokotela, mcinanyana mhoxetela, balani mavoko. Ahe, i Miss Hillary, tshamani mi languteli Ekhaya Jikelele, laha mi nga ta kuma kona mahungu ma n'wina ma swilo hinkwaswo, tipolitiki, weather ni ri hinkwaswo. I Miss Hillary. Inkundla ephakamileyo yaseKapa inike isithintelo esingxamisekileyo kwisixeko ngokuchasene noqhankqalazo lweeteksi zeSantaco. Lo myalelo uthi akukho mntu, sithuthi, iteksi okanye umqhubi onokuthi ngokungafanelekanga athintele, aphazamise okanye avale isithuthi kuyo nayiphi na indlela kawonke-wonke kuyo yonke inqila yesi sixeko ngendlela yokonzakalisa abakhweli okanye ukulibazisa okanye ukuthintela ukuhamba kwezithuthi. Usodolophu uGeordin Hill-Lewis Gxebe uthi isixeko siza kuthobela umthetho ngaphandle koloyiko okanye umkhethe. Uthi akusayi kubakho uthethathethwano de luphele udushe. The city welcomes the Western Cape High Court's granting of an urgent interdict to the city against Santaco's taxi strike violence. The city joined as an applicant in the proceedings on Monday night, with Golden Arrow seeking a contempt order against Santaco for strike-related violence perpetrated today. The order states that no person, vehicle, taxi, or driver may unreasonably obstruct, interfere, or block any vehicle on any public road throughout the city metropole in such a manner as to harm passengers or delay and impede the flow of traffic. The interdict further prohibits any person from interfering with the operations of any transportation depot. The city will uphold the rule of law without fear or favor, as was demonstrated earlier today with the clearing and impounding of vehicles blockading major routes. This interdict further empowers our work with SAPS to keep our roads open, protect buses and commuters, and arrest the perpetrators of disorder. UThabo Bester, ogwetywe enetyala lokubulala nokudlwengula kunye neqabane lakhe ugqirha Nandipha Magudumana, kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein namhlanje. Kuzobe kungokuqala ngqa ukuthi uThabo Bester benentombi yakhe uDokotela Nandipha Magudumana babonane selokhu baboshwa eTanzania ngoMbasa. UMagudumana kanye nabayishumi asolwa nabo bathweswe icala lokusiza uThabo Bester ukuthi eqe ejele. UBester, obhekene necala lokweqa, angeke asifake isicelo sebheyili, kanti-ke futhi kungenzeka lolu daba luhlehliswe ukuze kuqhutshekwe nophenyo. For the short end of the story, the matter basically is going to be postponed for further investigation, depending on how far the state is with the investigations, or whether they will be adding or arresting another accused. We don't know. NgoNhlaba umphenyi waleli cala wadalula ukuthi uzodinga izinyanga ezintathu ukuze aphothule uphenyo lwakhe. Ungoti wezomthetho uthi mancane kakhulu amathuba okuthi umbuso ingabe usuluphothulile uphenyo lwawo. I believe that the state is not yet ready by now, but they're supposed to be ready by now. It will depend on the defense to oppose for further investigations postponement. UBester weqa ejele laseMangaung nyakenye emva kokwenza sengathi uzibulele, nokwagcina kusetshenziswa isidumbu sikaKatleho Bereng ukufeza leli tulo. Isebe lezemfundo eRhawutini lithi lisalinde ingxelo yovavanyo lwesidumbu somntwana othe kaloku ekurhaneleka into yokubana waseliswa ityhefu ngabanye abafundi. Izikhulu zomnyango wezemfundo eGauteng zihambele esikoleni obekufunda kuso uBrian Ndlovu ukuyozama ukuthola izimpendulo ngokushona kwakhe. Umndeni wakhe usola ukuthi omunye umfundi kamatikuletsheni umdlise ushevu ezindlini zangasese nokuthi ubevele ehlukunyezwa esikoleni. Your question was, was Brian unwell on any of our CCTV footage? No, he was not. And the reports that I got from the three teachers that taught him after break also doesn't indicate that. Umndeni kaBrian uthi ukhale ngesise besimjuqa ebusuku, wabesephuthunyiswa esibhedlela, kodwa ke wafika esethulile. The school has cooperated fully from day one, giving them the full access to the footages, the camera, the videos, has given in their statement. The principal has given the statement on behalf of the school. The district has been here from day one. UShilwane uthi kubikwa ukuthi uNdlovu wabe nengxabano nomfundi webanga lesishiyagalombili ngosuku ashona ngalo, waze wagcina yena emshaya. The only incident that took place in the school that the school was able to record was an incident where the deceased, Brian, had a scuffle with a grade 8. Brian was a grade 9 learner. with a grade 8, and the incident was seen where Brian did slap the grade 8. UShilwane uthi umnyango usuwethule umkhankaso wezokuphepha obizwa nge-Operation Kgutla Molao nozosiza ukulwisana nesihlava sokuhlukumezana kwabafundi. Bukeli omhle othandekayo uqhafuqhafu, ngaphambi kokuba uphume, rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Mbukeli, ungacabangi ke ukuthi uzoqeda ngathi njengoba sesikuleli ihora nje. Asiphelelwa phela thina lutho, cha cha cha. Buka nje manje sikuphathele ama trends, okuyindaba exoxwa ngabaningi. Asikwaziseke, mbukeli, ukuthi phela kunodaba ke lapha olungasheshe luzwele kulabo kabanenhliziyo eyintekenteke. Lolo daba ke olukhuluma ngengane okuthiwa ishawe ngunina ngoba kuthiwa uthumela umyalezo kuyise walengane. Makholi, athina amanye ama hashtags ahamba phambili? Ahamba phambili ama-hashtags phaa kumakhasi onxibelelwano kwe-x.com: #UNISA utshotsha entla. Uyawuqonda ukhumbule kaloku into yokubana umphathiswa wemfundo ephakamileyo uBlade Nzimande wazise iDyunivesithi yoMzantsi Afrika, iUNISA le etshotshe entla, ngeenjongo zakhe zokubeka eliziko phantsi kolawulo. Ngomvulo lo esiphuma kuyo ke, isebe liqinisekise ukuba umphathiswa umazisale usihlalo webhunga laseUNISA uJames ngeenjongo zakhe zokutyumba umlawuli ngolwesihlanu. Isigqibo ke sikamphathiswa uBlade Nzimande siza emva kwesicelo esithe safakwa ngulowo wayesakuba ngunobhala weUNISA unjingalwazi Stewart Motata ngomhla we-20 kaJuni kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli sokuba ibhunga alisekwanga ngokufanelekileyo emva kokurhoxa kwamalungu eli qela. So ke eli bhunga ke wena owagxothwa ngusekela ngqonyela uProf Puleng ngomhla we-27 kaJuni wafuna eminye imiyalelo equka ukuyalela uBlade Nzimande ukuba atyumbe umlawuli weUNISA kwiintsuku eziyi-15 ewufumene lo myalelo. Bebekhala phela nabafundi uma ngabe-ke kubhalwa, bethi iy'nhlelo zama-exam ayihanjiswa ngendlela. Abanye-ke futhi bekhala nangokuthi nje kunabathile abathenga amaphepha ama-exams. Yeyi, kuningi nje, kuningi. Cabanga shuthi bese bethenga amaphepha, umuntu uqambe uyobhala i-exam nje, uyazi yena uzoshaya ngama-flying colours. Hey, singatsho sithi nje kwezemfundo nje it's in crisis. Kungekudala ibiyi-NSFAS, ngoku yiUNISA. Ake sibone-ke ukuthi-ke abantu baphefumule bathini-ke bathini. abantu ku-X. Umelo M uthi, "I've studied with Wits, UJ, UP, CPUT and UKZN, so I'm not new to higher education. The experience I'm having with UNISA is the absolute worst. The lecturers are not there as support. I don't know how many times I've had to beg and grovel. Heartbreak." Ah, uyabo, hey, futhi ke lapha kukhuluma ke isifundiswa esibuya yabona ama-university esabhale lapha ukuthi ngangifunda la, kodwa nje le experience yami la e-UNISA kusiyona. Kusho ukuthi yizo izikhalazo impela zabafundi abafunda khona lezi. Masive ke abanye uba baphefumle bathini phaa ku-x.com. Hey, ingathi igama lakhe alichazwanga kodwa uthi good. The university administration is a mess. Emails go months without being replied to. You complete your studies and then they tell you you cannot graduate because your modules are not complete. Uyatsho into yokubana i-administration ha-a yingxuba kaxakexake emxhaka. Uyazithumela i-imeyili ungaphendulwa, zidlula iinyanga oko usalindile. Xa ugqiba izifundo uxelela into yobana ha-a jonga awuzukwazi ugraduate because ii-modules zakho aziphelelanga. Heyi, xa kuthetha abafundi kuthi ithi ngenene bangqinelana into yobana le meko bona bayazi ngokunokwabo. Isesekhona enye itweet emayelana no-UNISA. Uthi, "This is so sad. UNISA was once a credible institution that allowed access to higher education for people that have logistical constraints. How has this been allowed to happen?" Uyabona uyasho ukuthi kubuhlungu kakhulu lento eyenzeka lapha e-UNISA ngoba phela le nyuvesi ibi isiza labo abaney'nkinga zokuthi umuntu uyabona ukuthi uhlala kude mhlawumpeni kodwa akwazi ukuthi athole imfundo khona lapha e-UNISA engekho eseduze, i-distant learning. So manje uma ngabe-ke sekuba kanjena-ke, eyi, kuzokwenzakalani? Hhayi, i-hashtag enye-ke elandelayo ithi #Nthabisenga. Hey, yiyo-ke le mbukele besikhuluma ngayo-ke ebesikade-ke sixwayise ababukeli ngenxa-ke yokuthi-ke uma ngabe unenhliziyo entekenteke, nkosi yami, hayi, usixolele kulolu daba olulandelayo noma mhlawumbe ungalaleli. UNthabiseng-ke udaba lwakhona kuthiwa kunevidiyo esabalale ey'nkundleni zokuxhumana kuvela khona-ke owesifazane obizwa ngoNthabiseng Nhlapho eshaya ingane yakhe. Kubikwa-ke ukuthi phela ubezama ukuthumela umyalezo othile kubaba wengane kanti-ke imininingwane yalokhu ibingakacaci kahle. Eyi, ngike ngayibona kancane ku-TikTok noma nje ngibona isikhathi esincane ngadlula. Yena lo wesifazane ubonakala ngathi ubeyikhahlela ingane. Eyikhahlela ingane. Manje eyi kubuhlungu ukuthi ngempela usungazuzwisa ingane ubuhlungu ngoba nakho uzama ukuprove ipoint kwi-boyfriend noma kubaba wengane. Isihluku esingaka. Yho, and ke le nto ivuselele umnyele kubantu abanintsi abathi nathi sake sadlula kwesi simo, but umntwana especially umzale inyanga ezili-9 kodwa umhlukumeze ngolu hlobo ungunina. Laa nimba ekuthiwa iyasika xa ngumzali ibiphi? Bathe baphefumla ke kumakhasi onxibelelwano ngayo le ngxuba kaxaka. Undlolothi uthi, "There goes Women's Month celebration on Twitter. There are plenty of Nthabisengs out there. Here they are all quiet, waiting for the chance to bash men." Ye, uyatsho into yokubana jonga Nthabiseng, awuwedwanga. Maninzi amanina afana nawe. Kodwa apha azenze ngathi athulile kodwa nje bafumana nje i-chance yokuba angaqwedisa amadoda. Futhi ke le nto uyatsho into yokubana yenzeka kabuhlungu sikwinyanga apho sibhiyozela amanina. Nokungahlukunyezwa kwabantwana nokungahlukunyezwa kwey'ngane kodwa sibona abazali kuyibo abahlukumeza iy'ngane. Ayi, siyasigxeka ngempela lesisenzo uNthabiseng, ayi ayi ayi. Imbi kakhulu into ayenzile enganeni. Isasekhona enye tweet iphuma ku-Lady L Mabuza uthi, "What might have triggered such a cruel behavior from a mother that carried a child for 9 months? This is painful indeed. What if there are plenty of Nthabisengs out there, just that they are just so good at covering their tracks?" Usho-ke lento kade uyisho wena Madlongothi ukuthi ingane ungayithwala 9 months bafowethu bese uzoyihlukumeza kanje. Yeyi, kunzima. Ungathi usibona abanye abazali akhona amanye amavidiyo umuntu awabonayo ingane yakhe kuthiwa ishayiwe esikoleni uvive ucasuka ukuthi ingane yakhe ishayiwe ufuna ukuyoconfronta lo muntu oshaya ingane yakho ngoba uzwa lobu buhlungu bokuthi ubani one-right yokuthi angazoshaya aginde ingane yami kanje. Manje kuba njani-ke mase kuba uwe o-inflicta leyo pain enganeni ukuthi okuweyakho ngqo ngqo ngqo? Hayi, ingase umntu xa engamfuni umntana amnikezele because kaloku sentsho khona abantu abalithandazelayo elo thamsanqa. So yena xa ezolifumana elo thamsanqa ugqibe enze ezi zinto. Sethembe Hayi, mhlawumpe-ke wrong. ingane njengamanje mhlawumpe isendaweni ephephile yabona. And uzawululeka njani kaloku because that is trauma. Xa seyimdala umntana looking back uzawuthi owam umama wandenza ntoni abanye xa bebalisa ngezinto abazenzileyo. Baphefumlile ke phana kumakhasi onxibelelwano bayaqhubeka. USir Loyalty uthi yena, "What Nthabiseng did is what some baby mamas and stepmothers do to our kids when we are not around because we put our kids first. It is wrong. The law needs to know that if a child at that age gets exposed to such treatment, it will alter his behavior towards women." Le nto kanye benditsho into yokubana uba ngaba umntwana uzawuqweqwediswa aphathe ngolu hlobo xa sele mdala laa trauma ifumeneyo izawumanifesta kwi-attitude yakhe uthole ukuthi naye because waxhatshazwa sele xhaphaza amanina sibane sikhuza njalo sithi hayibo. Kwenze njani? Engabe ubani justice? obethatha ividiyo? Ngiyayibuza ukuthi or uye uNthabiseng obethatha ividiyo yenzela ukusendela ubaba wakhona ukuthi abone, noma engabe kume kanjani lapho? Eyi. Inoba nguye, because xa ujonga i-angle yevidiyo le, uyambona ingathi ungasentla uthe and ebuhlungu endiye Shuthi befuna ndayibona. ukuyithumela ukuthi ubonake. Yhu, Awu bakithi, kwaze yhu. kwabuhlungu. Hayi ngeke. Hayi. Asidlule kulolo daba olubuhlungu kangaka nje, sengizoze ngicwebe iy'nyembezi. Ikhona enye, oh, yokugcina leyo yomXhosa. UyomXhosa uthi, "To every women out there hating and abusing your child whom you bonded with for 9 months just because your baby daddy is no longer with you is insane. Nthabiseng Nhlapho must go to jail." Uyabona, usedlulisa umyalezo kubo bonke abantu ukuthi wonke umuntu owumama lapho. UMathusi yena uthi, "Nthabiseng kicked her son twice. Ooh, rolling him over, but he did not cry. Clearly, this is not the worst that the baby has seen. Awe ma. But she had to choke him with her foot because she needed that desperate cry from him." Oh, Yo. okay, I can't even translate that. I'm sorry. Hey imbukeli, sikhumbuze-ke ukuthi besikhiphile isexwayiso ngalolu daba-ke esiqeda ukubika ngalo. Usasekhona u-#taxi, u#taxistrike bengengasale phela u-taxi strike nje kuleli viki naleli edlule. Hayi, uye impela uhamba phambili. Inhlangano iKhayelitsha Taxi Forum ithi ikholwa ukuthi-ke lesi siteleke esiqhubekayo esifundazweni i-Western Cape sesinezinto-ke ey'thinta ubugebengu-ke manje. Lokhu kuza ngemva phela kwesigameko sokuthi kuhlaselwe iy'moto zabantu. Kulesi sigameko kukholosa nawe mbukeli, yazi kushona umuntu oyedwa. Into embi kakubi-ke leyo impela. Lesi siteleka mbukeli phela saqala ngolwesine olwedlule, kanti okubangwayo kahle kahle noma njengamanje ukuthi-ke amaphoyisa ashaqa amatekisi angaphansi kwenhlangano iSantaco. Abantu-ke basale dengwane njengoba phela kumele baye emsebenzini. Seke sambona nje omunye usisi bezama ukumfuqa efasiteleni ukuze angene ebhasini. Eyi, uyabona nje kuningi laphayana eKapa nakhona sekunodlame lwangempela, kuyasha, kusha amatekisi, kusha amabhasi, kusha iy'moto, kuvinjwa abantu abahambisa abanye, or ukuthiwa nje uma uke wadlula ngemoto eyi-7 seater kanje, uthola ukuthi ngisho ngabe eyakho or yenkampani, hhayi, ziyakhala. Heyi, ibuhlungu kakhulu, yintsumantsumane. Uzibuza into yokubana ingaba mhlambe xa ubona izinto ezibuhlungu apha eMzantsi Afrika, uyazibuza uba yingqumbo yeminyanya, yintoni na, yintoni nyhani eyenzekayo, because ngoku uyayibona le nto, into yobana it's black on black violence. Ibuhlungu kakhulu because sentsho, ewe, anide nifikelele kweso sigqibo, because bebekhalazela besithi uJP Smith nguye ongathi le nto akade afikelele kwisigqibo sokuba makube khona inkqubeleka phambili. Kodwa uzibuze ngoku into yokubana omnye umntu ongenasono, ongazi kwanto ngale nto eqhubekayo, isono sakhe yintoni? Sekuyintoni? Njengokuba kuthiwa kulahleke umntu kuyo le nto, khona intombazane elahlekileyo kuthiwa iyafunwa, oko igqityelwe iye emsebenzini, because bahamba ngeenyawo. Bayaya emsebenzini kholosa, ngoba uthola ukuthi awukwazi ukuthi emsebenzini uthi nje, "Hayi, kunesiteleka eKapa, ngize emsebenzini." Abanye bayaxoshwa, so baya emsebenzini even under this situation. Umuntu a-forced vele ukuthi, "I will go through there because I need to get work at the end of the day." But sentsho ukhuseleko, because ukuya emsebenzini awuhambi 2 minutes, yimigama abayihambayo, badlula amahlathi. Bengaphephile. Uyayiva Ake ngapha sizwe kunoqhushumbo. ukuthi bathini-ke bona ababukeli laphaya ku-Twitter. UCrime Watch KZN uyatsho into yokubana uyabuza phofu esithi, "Who damaged the passengers' rail networks? Look at the self-centered behavior of at SA Law. We can see it was their members. This organization doesn't care about its passengers' well-being or South Africa. They are unpatriotic." Ya, usho usola lapho uthi at SA Taxis, uthi ba self-centered, yibona benza konke lokhu, ababacabangeli nje abantu abamnyama futhi ababacabangeli abantu balapha eNingizimu Afrika, bona nje bayibheke bona. Inkosi yami. Elandelayo ke yona iphuma kubani? KuMfukeng Masiyu, uthi, "Black people don't mind destroying their own communities and killing each other to send a message. People even stone innocent people's cars, their own neighbors' cars actually. The black race is cursed. I find the whole thing sad and embarrassing in equal measure." Ish, uthi nje abantu abamnyama baqalekisiwe kahle kahle. Ubona abantu njalo bakumele ba-prove point bona, kodwa kufuneke Sixabane bawise sodwa. ingqalasizinda yabo, their own resources, badestroye, babulalane bodwa. Nje isiqalekiso ngempela lesi. Uthi Iya, kule nje nto konke bengithi lokhu kulusizi. Black on black violence. UKyle Don, ish, mandithi nguKyle. Uthi, "The #taxistrike is a clear depiction of what South Africa is really like. Tell me, #SouthAfrica, is this how you wish to be seen in the global community? Does this make you proud? Is this how you will teach your children to behave?" Hey, Ayathinta kakhulu la mazwi because kuyo yonke into esiyenzayo singuMzantsi Afrika, we are setting a tone, we are creating a legacy ezothi abazukulu xa bezawufunda ngayo bejonga imbali besithi, yeyi, ngonyaka ka-2023 kwenzeka isehlo esinje kwelaseKapa. Mhlambe omnye athi, yazi, utata wam, utatomkhulu wam, umakhulu wam wasweleka kumbhodamo we-taxi strike. So ngenene ingaske singase sizinukise amakhwapha, sizibuze njengokuba isitsho lethithi into yokubana ingaba yinto esifuna into yokubana abazukulwana bethu bayazi ngembali ka-Afrika. Hayi ke mbukeli, oh, sasekhona eyokugcina, uQuantum Mechanic uthi, "Seems like bleeding hearts will blame everyone except Santaco for the #taxistrike. The industry is run like a criminal syndicate, a law unto themselves. Whenever they don't get their way, they want to cripple the economy. This is called a hostage situation. One does not negotiate with people like this. You remove them from their thrones with extreme prejudice." Eyi, uyabona ukuthi nabantu impela basesayidini lomthetho-ke kulokhu. Ngempela akekho umuntu ohambisana nento eyenziwa yiSantaco. Bonke-ke abantu-ke bagxeka lesi senzo sayo ukuthi nje asicabangele abantu njalo nje bona uma ngabe bekhononda or izinto zingenzeki ngendlela yabo, bazi nje ukuthi basebenzise udlame, nokuyinto-ke embi. Hhayi-ke mbukeli-ke, siyibamba lapho-ke ezama-trends ey'trendayo ey'nkundleni zethu zokuxhumana. Njengamanje ke mbukeli, ake sithi nje ke qu ngasey'tolo, sobuye emva komzuzwana. Mbukeli-ke, njengoba wazi ukuthi lapha ohlelweni lwethu asigcini nje ngokukufuqa ngey'ndaba ezemidlalo kanye njalo njalo, siyayeke futhi sikudedele ukuze uthi ukudedela igazi. Namhlanje-ke sixoxa ngenkosi yebhodwe, izambano, aardappel ngesiNgisi. Angithi-ke uyakhumbula mbukeli ukuthi izolo besikwethulele udaba obelithinta uhlelo lomnyango wezolimo KwaZulu-Natal kanye nenkampani-ke ekhiqiza amazambane kuleli zwe, iPotato South Africa, njengoba phela bekuhlonzwa iy'ndawo okungatshalwa kuzona amazambane. Njengamanje-ke sixhumana nosebenza nePotato South Africa, uRendani Murobi, kanye-ke njengoba sikhuluma nje ngenkosi yebhodwe, sizophinde futhi sixoxeke noChef Mbali. Yena-ke uChef Mbali ungumpheki-ke, ula e-studio, uhlezi kanye nathi. Sikubingelele Rendani, sikwamukele ohlelweni, sikubingelele nawe sisiMbali. Rendani, ngabe uyasizwa? Yebo, sanibonani, ninjani? Sikubingelele ohlelweni. Hayi, sihlezi la noChef Mbali. Njengoba nje ke sobe sixoxisana kanye nawe ngohlelo lweZoom, yena kukhona la e-studio. Sizozwa kuwe ke ngey'ndaba zamazambane, yena uzobe sesichazela ukuthi izambane ulipheka kanjani. Sibonge kakhulu ukuba nawe ohlelweni. Hayi, nami ngiyabonga ukumenya. Yes. Chef Mbali, ake siqale ngawe ke. Kuthiwa izambane inkosi ye vegetable. Kakhulu. Akusitshele kabanzi. Okay, izambane ukahle kahle libalulekile because it carries a lot of starch, number one. So i-starch leso, i-starch, it stores a lot of energy. So okunye isiza nangey'ndlela zokuthi ino-vitamin C, nanokuthi iyakusiza ukuthi inama-fibers. So i-fiber iyakusiza ukuthi ukwazi ukuthi uyikhulule kahle. Nanokuthi yenza i-metabolism yakho ibe faster. Oh, so kahle kahle izambane li right ekutheni usutha kakhulu uma ulidlile. Bese usutha for longer. Yes, nanokuthi ke kodwa remember akufanele ulidle kakhulu nalo. Ngoba phela uzonona. Yeah. Rendani, konje yini ke masingabe siza kuwe, yini engabeka engcupheni ukukhiqizwa kwamazambane ke lapha eNingizimu Afrika? Uma ngabe ikhona, singayivika kanjani? How can we avoid it? I think ziningi izinto ezingenza ukuthi kube challenging ukukhiqiza amazambane. Into yokuqala i-climate change, lokusibili inambuzane, nokungabi nomhlaba, i-access yomhlaba, mhlambe nalezi imali ezidingekayo ukuthi umuntu aqale ibhizinesi or achubeke nokutshala. I think yilezo ezinye zezinto ezingenza ukuthi kube challenging ukukhiqiza amazambane. Iy'tshalo ke kanye nemifino nje ke Rendani zibamba iqhaza elikhulu nelimqoka ke emzimbeni womuntu. Yimuphi ke lo msoco inkosi yebhodwe ke ewuphethe odingwa kakhulu umuntu? Njengoba usisi asashilo, u-fiber no vitamin C, and then ke okunye okhe kwabhalwa ngalaba abenza i-research ukuthi labantu abanezifo zenhliziyo, if mhlambe ba replace. Ipapa ngezambane, it improves their chances. And the alternative starch kakhulu lapha eSouth Africa, abantu abaningi njengami obuye eVenda, ngithanda ipap lami. And ipapu linokuthi sometimes lingeze ishukela emzimbeni, so mawuthatha izambane mhlambe as a substitute, it can help reduce i-chances zokuthi ishukela lakho likhuphuke. And if ulipheka kahle, ngoba masazi abantu abaningi izambane bathanda ukulifrya, bathanda ukulibhake, abanye bayalibhoyila, so it depends how you cook it to harness ama-benefits amaningi from izambane. Rendani, sike sabona ke futhi nalapha yaKwaZulu Natal nje einsukwini bekutshalwa empendle, kutshalwa wona ke amazambane, behlomula abantu. Nibona ukuthi ke mhlawumbe lezi inhlelo zokuhlomulisa umphakathi ngokutshalwa kwenkosi yokudla kuzowusiza ngani umphakathi? I think njengoba usesi umunye ngike ngamuzwa akhuluma kuyinye i-show yenu, i-food security ibaluleke kakhulu, into yokuqala, and siyakwazi ukuthi inflation, it's taking a toll kuma household. So into yokuqala, local household food security is one of them. Eyobusibili ke, ibhizinisi, it's an enterprise. If uwumfama, ufama izambane, uyakwazi ukuthi ukwazi ukuthengisa, kube nentuthuko, kube nemisebenzi. Yeah, ibhizinisi, employment and food security idlala indima enkulu ku-farming, and potato is one of them that also has large majority of employment for youth, women nabantu abangafundanga. So it's got inclusivity, so i-promotion ye-farming yamazambane ibaluleke kakhulu. Ngiyakhumbula ke, Rendani, ukuthi yazi ey'nyangeni ezedlule kukhona lapho kwangazuthi kuba nenkinga khona, kuthiwa noma yashoda amazambane noma kukanjani. Sesibona nasey'tolo ngazi ukuthi izambane i-price yalo, ixabiso layo selikhuphuke kakhulu. Kwakusuke kwenzakaleni-ke kulawo ma-instances, nanokuthi futhi singa-avoida kanjani? Ngiyazi ukuthi mhlawumpe ukutshalwa kwakho kuzosiza nje, njengoba etshaliwe empendle lamazambane, nakho lokho kuzosiza. Nanokuthi nje mina abantu abaningi abakhulele emakhaya abanodeda ngendlala bemhlaba abawatshalile amazambane, kuwukuthi nje inkinga kusuyayibuza ukuthi iy'ngqinamba ababhekana nazo ezokuthi la mazambane afika kanjani kwi-marketplace. Iy'ngqinamba ababhekana nazo, cha, wona umhlaba sinawo nokutshala amazambane, kodwa asinakho lapho la mazambane esizowadayisa khona. Yeah, I think inkinga enkulu ithe yaba khona ukuthi last year ke amazambane atshalwe ngobuningi, kwagcwala emakethe, iprice yayehla, ne? Kuphinde kube nendaba ye load shedding. Amafama amaningi atshalayo amazambane at large scale adependa kugesi ukuthi bakwazi ukunusela, and with all the interruptions ye load shedding, abakwazanga ukutshala ama hectares awanele. That is why uthola ukuthi kunenkinga enjena. And enye futhi ke, iclimate, uwinter wethu ube mude manje, abanye bashawa i-frost, so the challenges of production, abantu abanye abasenawo ukuthemba ukuthi ngingakhiqiza amazambane ngemali eningi kangaka, ngingasabuyeli ngemali, kungcono ngiphungule ama-hectares. So kube nokuthi ama-farmers asuke ayehlisa i-production. Hayi ke, Chef Mbala, ke size kuwe lapha e-studio ke nawe ukusixoxele ukuthi nje ukusitshele ukuthi amazambane imaphi, ama meals, different meals ongawenza ngamazambane. Okay, maningi-ke. Firstly, ungakwazi ukwenza snack nje, ama-chips. Uyakwazi ukuwaslice abe mancane kakhulu, fry them njengama-chips, ama-Lays. You can make it a snack. Oh, So ukwazi ukwenza usho ama chips lawa like Yes. like crisps. Yes. Hayi lawa siwafaka kwikota. No, ngiyabona lawo, ngiyeza kulawo. How? You can Ngabe slice wenza them. kanjani? Usho ukuthi ngiyakwazi ukuzenzela ama Yes, uyakwazi endlini. Waslice very very thin. And then you just fry them, deep fry them. And then ungakwazi ukwenza ama-chips ke, ama-chips abantu bayayithandela, ama-chips like ama-fries. So ungaphinde ukwazi ukwenza i-potato bake. I-potato bake yona ke usebenzisa cream kakhulu, it's very rich, ufaka no cheese and then uyifaka u-oven. And then khona namasaladi ke nje amaningi ke awezambane. Hayi, lalela, isalad lezambane alisali emcimbini. Alisali vele. Lifana Kanjani? noJohn 14 lekabishi. Kanjani? Kodwa phela, chef, alifani nala. Oh, nelele elijwayelekile. Cha cha. Ake silibone ke leli ka chef okhuluma ngalo, ukhombise nababukele ekhaya. Lalela. Angazi Hayi, noma lase lalela. lifana nalela ade ngilenzile ngempela sonto lapha kwami. Hayi ke kusho ukuthi wena usuhambile kakhulu. Awuze ngilibuke. Suwenza amazingo chef. Lalela, uyabona ke, let me tell you what is inside here. Okay. Ay, amazambane lawa. Yebo. It's either waboilile or uyakwazi nokuwa-roaster. Yebo. Right? Wasuthi ja ngo-bacon. Yebo. Wasuthi va nge-parsley. Yebo. Wasebenza i-dressing yawo. Yebo. Kule dressing yakho uxube ini? Ngixube I-mayo ne-sweet chili. I-mayo ne-sweet chili, yes. And then izambane mina ngiyithanda ukuli-roasta ke. And then angiliphili because ama-nutrients iwona amaningi akwi-skin asesikhumbeni sezambane. Nokuthi liba mnandi kakhulu-ke, i-flavor isesikhumbeni laso izambane. Ngiyazi ukuthi ena like different meals go with different herbs, for example. Ngiyazi ukuthi ena la kumazambane uyakwazi ukufaka i-parsley. Yebo. But khona elinye i-herb kuthiwa i-dill. Yeah, ne-dill iyangena. Yeah. Kuwa amazambane. Yes, iyangena. Uwafaka. So noma ngiwaroastile ngiyakwazi ukuthi ngiqhubeke ngenze i-salad. Ma-roastile amnandi kakhulu. Kunalapha Kunokwa-boil. ebiliswe khona. Yeah. But mhlambe ke for health reasons ke Yeah, laba bantu- ungakwazi ukuwa-boila. Yeah, ukuthi iphi mhlambe indlela ke ungawanonga ngani uma usuwabilisile, ngoba phela hayi nawo avela beduma kakhulu, selibilile nje la siliyathula. Yeah, I Ukuthi think kuphi mhlambe ongakufaka ukuthi sprinkle sprinkle okungekho unhealthy okungalenza izambane lithi libe mnandi still. Salt and pepper. Yeah. Phela nje Phela kanjalo nje. va salt uthi pepper uthi And then ungafaka ama herbs because vele nawo anempilo. So mukuthi umuntu obheka i-diet yakho ungafaka ke nama herbs akho. Yeah, and sizwile lapha masixoxisana noRendani ukuthi iyaba baya recommenda nokuthi kube yi-substitute for ipapa, for example, ngoba ipapa lizokuthi Liyasinda, liyasinda. So abanye mhlawumbe uyakwazi mbukela ekhaya ukuthi uma ungenzi ipapa ufuna ukuyidlela mhlawumbe yasithi umleqwa kanje ushaye nge-mash, ungawushayi ngepapa. Rendani, ake nje ke mhlawumbe ke u-encourage noma ugqugquzele umlimi ofisa ukutshala amazambane, ungathini nje kuye? I think kumafama afuna ukucala ukutshala amazambane, I think sithi sikhona thina baka potato into yokucala namanye ama stakeholders, ngoba asebenzisi sodwa, sisebenza nama stakeholders onjengabantu baka department o land reform, ama local economic development agencies, abahambe bazivakashele bayenze ama inquiries sizokwazi ukubanceda, because intuthuko yabafama abantu abamnyama ibaluleke kakhulu. That is why sine division efana no transformation ka Potato SA. So kubalulekile ukuthi nabo ba participate equally, but icala ngabo, sinceda abantu abazincedayo. We believe ukuthi if ufuna into, ufuna intuthuko, you have to take the first step. And if mhlambe bafuna i-information eningi, bangasifonela, bangasithola ku Facebook, bangasithola ku Twitter, because kakhulu siya encourage ngisho ne youth ukuthi i participate ku potato farming, because bayashoda abantu abamnyama, abekho baningi ku potato industry at a commercial level. I think kwamanje masibala laba bekhona ku program yethu, ngathi bangathi bathi ungathi ba produce ama hectares, ungathi ayabonakala mhlawumbe uqala kubo 5 until 30 to 50 hectares, bacishe bafike okunye ko 27, but sidinga ukuthi leyo number ibe iningi so that sikwazi uku-produce imisebenzi eminingi, siproduce nokudla, ngoba ushilo mase masiqala lapho ukuthi kube ne-shortage yamazambane. Ayimelanga ibe kanjalo eSouth Africa sikhona, ngoba umhlaba sinawo. What we need ukuthi sibambane namanye ama-organization sithole leyo mali edingekayo ukuthi amafama akwazi ukuqhubeka, but ama-opportunities akhona, abasa-approach and then sizokwazi ukuxhumana nabo. Kafushane nje ke uthi nje uthi nje warawara ke Rendani, ngoba isikhathi sethu sesiyasishaya. Sengicela nje ukuthi utshele umbukeli ama details nje obushilo ukuthi nikhona ko social media, bangazi ukuthi baxhumane nani, ukuthi bangaxhumana nani kuphi, mhlawumbe umuntu othi uyafisa ukuba uyifama, just udinga i-start, bangaxhumana nani kuphi? Bangaxhumana nathi ku-Facebook, sikhona uPotato SA. Ikhona enye engathandwa usisi lo phekayo kakhulu, uPotato Nation, epromotayo ukukhiqiza kwamazambane specifically. So www.potatosouthafrica.co.za and then bangayifumana all those information. Sikhona noko Twitter, sikhona ku LinkedIn, ungatype uPotato SA. Sivele and then we've got a capable team ekhona ekwazi ukuthi iresponde, ikurefere ukuthi if indaba yakho ibhekene nathi. Sibonga kakhulu ke, Rendani, ngesikhathi sakho. Sikufisela usuku oluhle. Mbukeli, lo bekuRendani Murobi, besixoxisana naye ke yena ulaphayana kwi-Potato SA. Chef Mbali, manje ke umbukeli othi ufuna ukuyibona le recipe le yakho, social media bakuthole kuphi? So ungangithola ku Instagram. I am chef_mbali_kitchen queen. Kitchen queen igama elilodwa. Yeah, so ngizoyiposta and ngiposte ne recipe. A very simple recipe. Sibonge kakhulu ke, Chef Mbali, siyabonga nangesaladi impela, sisazo indulge ke la mangabe sesiye ekhefini. Mbukeli ke, lo bekuRendani, besixoxisana naye kanye ke no Chef Mbali. Yena bezosichazela ukuthi leli zambane esikhuluma ngalo, yiziphi indlela ongazenza ukuthi libe lihle kanje futhi libe limnandi ngalolu hlobo. Njengamanje ke, mbukeli, sinje qu ezitolo, siyabuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Nangona ke iqela lesizwe lebhola yomnyazi lidlale ngokuncomekayo kuyo yonke indebe yehlabathi yebhola yomnyazi, ibekwe yacaca into yokuba umgangatho webhola yomnyazi wamazwe ngamazwe ukwiligi ephezulu eyodwa. Ukuphakamisa ke umbuzo othi ukusuka apha kuyiwaphi? Ingaba senza ngokwaneleyo na ukuvumela abadlali ukuba bafikelele kwisakhono sabo ngokupheleleyo? Yintoni mhlambe engathi iyenziwe apha ekhaya ukubanceda baphucule umdlalo wabo? Ukuthetha banzi ke ngayo le nto sinomsasazi wezemidlalo weli jelo losasazo pha eMhlobo Wenene FM, uThando Qamane. Thando, masikubulise, sikwamkele ekhaya jikelele. Makholi, mandibulise kuwe, ndibulise nakumaxoli nakubabukeli jikelele. Siyavuya nathi into yokubana ube nathi. Ungathi mhlambe uziva njani ngendlela edlale ngayo lilonke iqela lethu lebhola lomnyazi? Ya, Makholi, idlale kakuhle iSPAR Proteas, andifuni uxoka. Apho ke nje bekubonakala ubana bekubalulekile ila midlalo mibini isibethileyo esingakhange sikwazi ukuyiphumelela. Nangona singakhange sikwazi ukuyiphumelela la midlalo, still i-girls can hold their heads up very high. We almost qualified for i-semi-final, which i-achievement enkulu leyo, having i-tournament apha ekhaya, e-backyard kuthi bekufunekile into yoba siqualifye at least for la semi-final, but nokungaqualify oko for la semi-final, ndicinga uba yi-mixture wena, Makholi, ye-inexperience ye-team at la level, le nto benisandoyithetha yokungadlali enough at that highest level, and also ndicinga uba nje ne-coaching staff iyayinida utshintsho ngoku. UNorma Plummer inintshi into ayenzileyo and bekubonakala into okokubana she can only do so much njengecoach uNorma Plummer. Ngoku sengicinga uba lixesha lokokubana kukhe kutshintshwe nala regime ye-coaching staff and kuze i-new ideas, kuze i-new philosophies, i-new targets, kuze ii-bars ezizawusetwa high, ezi-different to where we are ngoku. Iyavakala wena, Thando. Siyabona into yokubana nayo iSPAR Proteas iphulukene nemidlalo. Ingaba mhlawumbe luthini uluvo lwakho kafutshane ngalomba? Makholi, le midlalo siphulukene nayo bekungekho lula kuyo. Uqala ngulaa mdlalo weJamaica, kwi-stage apho bekubalulekileyo into okokubana sizama uphumelela each and every game to make it to a semi-final, but unfortunately that first loss to iJamaica iye yasibetha and isinike i-idea yokokubana if we want to play and make it to the final, I think that was actually the final before the final. We didn't expect to be drawn neJamaica neNew Zealand kwa kule group E1. Ndicinga nantsi enye into eyona nto isibethileyo. Besizawukhalala anyway wena, Makhulu, ubana we were drawn against Australia and also ne-England in the same pool. So I think those two games hurt us, even though in New Zealand we did not lose to yona. It ended up being a draw, but la draw. Iye yasipushela ku-points difference, ku-percentage, goal percentage. Yiyo ke la goal percentage le isibethileyo. We needed to have scored and won by over 60 points xa sidlala ne-Uganda in that crucial game ye-round robin stages kwi-second stage. So unfortunately those games sibethile kakhulu magoli, and nangoku so we missed out by a goal percentage. Had we finally beat New Zealand for the first time in years, and especially at a World Cup, we would have been through to the semi-finals. And I think leyo into on its own, it would have been like winning a podium, a medal already at the tournament. But unfortunately, it was not to be. But a huge learning curve. And also now for us girls, they are going to know now, bana, New Zealand is beatable. This is what I always say with rugby and other sports, that all these big nations, we need to play them. And when we play them, sizibethe. Funeka sizibethe ziyoxela makholi zizawuyazi into okokubana xa zidlala neSpringboks okanye neSouth Africa akuzudlala. Uyatsho into yokubana zibethwe ziyoxela, kwaye siyabona into yokubana nomdlali phaa uNicole uye wafumana icontract yokuba adlale ngaphaya phesheya kwamalwandle. Ingaba mhlawumbe kuba lena liphupha mhlawumbe kubadlali okanye kweli candelo lebhola lomnyazi, ingaba mhlawumbe yintoni ekumele uyenziwa uqinisekisa into yokubana siyayibona into yokubana bayaphuculeka nabanye kwisizwe? Yeah, Makholi, uyabona ke kolo cala le ntetha iyafana nale ye-Indian Premier League kwiqakamba nezi Big Bash zako Australia. I-England went very quickly to establish an international Premier League, which means bona they went a step above their Premier League yase-England. Thina sinayo i-Telkom Netball League, but siyayibona into okokubana isengophuhliso lwabantwana abancinci, an introduction to the highest level, but at least ikhona ne-subsidiary esezantsi kwayo eyine-Varsity Netball League, and then still siphinde sibe nenye division kwalapha kwi-Telkom Netball League. So ngoku if we also serious nathi about ukunyusa izinga le-netball yethu and put it on another level, we need to consider doing things like what England have done, because nansi siyenzile kwi-cricket, Makholi. We have a superior league than our provincial highest league apha with the SA20 that is now going for its second year. Kwi-rugby we also have the same thing. We have franchises above our provincial leagues and our provincial teams kwi-rugby, and those franchise teams zezi zidlala kwi-United Rugby Championships, playing against overseas teams every weekend. We need that with netball. We need to follow suit with football. We need at least the African Champions League iyavulwa ngoku, and uPatrice Motsepe has been very vocal about that, not the CAF Champions League, but for Africa, dominant teams over the years can come together and form an elitist league ke ngoku which they can play, which will be just under the international scope. So very important oTaliat bana bafumane ezi contract, or Ina-Marie Venter basuka phaa, oBongiwe Msomi bebekade bedlala phaa kwezi nantsika kwezi tournament phesheya. Makholi, I can't quickly finish up without having to mention uPhumza Maweni, the older states member kula team yeSpar Proteas. The way she defended, the way she showed the young girls how to keep yourself emdala enjeyana. So congratulations to her and the team. Wuntshu kuye neqela lakhe. Thandorism, asibambe ngazibini ngexesha lakho, kwaye siyathemba into yokubana ababukeli bathe gqolo baxhobiseka ngayo yonke into eyenzekayo kwezemidlalo. Enkosi kakhulu. Nkosi Makholi mani, nkosi napha kungaxoli nakuwo wonke umbukeli jikelele ngexesha. Oh, Enkosi, enkosi, Thando. Siyabonga. Right, mbukeli wam, lowo ke besincokola naye nguye kaloku uThando Qamani, esuka phana ke kusasazo Umhlobo Wenene FM, esixelela banzi kaloku ngebhola yomnyazi namaqhinga ke angathi enziwe ukuze kanti ibe kanti iyaphuculeka. Right, siyiqwela siyiqongqotha ngolo hlobo, sibambe ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo. Singaba yintoni kaloku ngaphandle kwenu? Siyayiqongqotha, Mamtshana. Hayi, siyayiqongqotha, umbukeli, ziphela apha besiniphathele zona namhlanje. Sibonga kakhulu ngokuthi nibe nathi. Nakusasa siyabuya ke ngesikhathi esifanayo khona la ekhaya jikelele. Nibe nosuku olumnandi, nisale kahle.